Indaba mamfundisi ukuthi sekuyisikhathi eside bengikade nginyonyoba nomyeni wakho ngasese. Manje inkinga esenginayo kuwukuthi sengigcine ngaze ngayithola sengikhulelwe ingane yakhe. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo, nihleli no-Lungstar. Namhlanje uvashele udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumama umfundisi. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Yebo, sanibonani babukeli. Ngiqhamuka endaweni yaseNtuzuma. Qhamuka eNtuzuma. Yebo. Manje ubeka yini esihlalweni sobukhosi? Iqalaphi imfihlo? Imfihlo enginayo ukuthi bengikade ngitshola nomfundisi ngasese. Kodwa manje sekuhambe kwahamba ngaze ngagcina sengithola sengimise umntana kamfundisi. But akekho umuntu owaziyo ngalolu daba ngaphandle kwami. Okay, uyithole usutshola nomfundisi ngasese. Iqale kanjani le relationship yenu nje? Ukuqala kwayo. Ukuqala kwayo bengikade ngiclose kakhulu noma mfundisi kanye naye umfundisi. Bebengithatha njengengane yakhona cause bengikade ngibasiza kakhulu nasebandleni ngiparticipate, ngiwusikhwama ngiphatha izimali zesonto. So mina noma mfundisi nje besikhuluma izinto eziningi but ebengazi yena ukuthi ubaba wakwakhe ebeseneso kumina. Sethanda ukungibuka ngenye indlela hayi njengomntwana esonta naye. Kwahamba ke waze wathola ithuba lokuthi agonyuluke wayibika ukuthi cha hayi impela unayo umfazi kodwa uyafisa ukuthi sidlale umantshontshane eceleni. Njengomuntu owumfundisi ke nami ngayibuza ukuthi awumfundisi kanjani ngoba phela manje wena umuntu ohloniphekile la ebandleni mina nje ngiyingane angazi lutho kodwa wena usungibuka ngalelo so wathi umfundisi ayikhululeka sizofihla and wangithembisa ukuthi uzongenzela yonke into ke ayikho into ebengiyiswela kumfundisi. Wenza sure ukuthi umama wakhe akatholi besinyonyoba nje masithola isikhathi angibizele kwakhe noma mhlambe siye somewhere mangabe ethola ithuba umfundisi kodwa lento iyangidla ke. So leli thuba lakhe lokugonyuluka wenze njani? Wa-ask out on a date? Kokwenze njani kulolo suku? Ngalolo suku lolo kwakukade kunenkonzo enkulu esontweni. And then kwathi mangabe isiphelile inkonzo enkulu njengokuthi ke vele hlale sigcinela thina sisale abantu mangabe sebehambile njengoba njalo siyamithapha ukuze sikhulumisane ukuthi mhlawumbe usuku luhambe kanjani nanokuthi iziphi imali ezikhona ngikwazi ukuyihlanganisa ngibanikeze benoma mfundisi. Ngalelo langa kumamfundisi washesha wahamba inkonzo ingakapheli. Kwasala umfundisi nami lelo thuba akathola sisebenzisa. So wena ke akhathe busy ke kushela nalogonyuluka wavesana wajumpa right in noma nawe vele usuzizwa certain way ngayo umfundisi? Hayi umfundisi yena ebehalisa kodwa ke mina bengingambuki ngaleyo ndlela leyo ngoba but uthe behalisa umfundisi ebehalisa umfundisi ngoba phela umfundisi angifuni uqombe mangise umuntu omusha right. Yeah yena impela nje izingane eziningi beyinakho ukuyiphosa kuyena kodwa ke mina ngama ngazwa ukuthi uyena owangicelayo ukuthi ucela ukuthi sijole. Okay, umuntu onjani umfundisi i-character yakhe nje? Asikhulume ngayo umfundisi ke engase yena kumuntu wakho. Umfundisi umuntu bathandayo abantu and umuntu obukeka emthanda kakhulu uJesu ume phambi kwabantu ngoba ayi ingale ebumnyameni impela ayi ziyabuya ngeke usho nokuthi umfundisi. Enye into ngaye umfundisi indlela nje agqoka ngayo akagqokisi kwabafundisi lawa abadala agqoka amabhuluku amakhulu yena nje umfundisi oright uyakhombisa ukuthi waye esikoleni ufundile like uchazeke. So manje ke wena akathe kushela awungiphenduli akathe kushela kwathatha isikhathi singadani ukuthi uvume phela umfundisi lo wawazi ngani ukuthi uyakutesta? Kwathatha isikhathi esingango 6 months ukuze ngibone ukuthi cha kushuthi userious hayi ngoba efuna nje ukuthi mhlambe alale nami ngasese mase yangilaqaza. Kwathatha isikhathi eside kwaze kwaba u6 months. Imama uthi userious engafuni ukulala nawe mase yakulaxaza akashadile yini kanti? Ushadile but wathembisa ukuthi uzongigcina nami until athola isikhathi esiright ukuthi angiveze inkosikazi wakhe. So akwenza inkosikazi wesibili? Yebo. Okay, so kule courtship yenu ke nilokho nishelana kulabo 6 months ukwenzelani khona izinto ayikwenzela zona?
Yebo, hhayi uyanginakekela, ungenzela yonke into. Uma ngabe khona into engiyifunayo, uyangi-provide-a leyo nto leyo. Yini nje into enkulu eyakabona ngisho nawuma mfundisi ukuthi yenziwe uyena? Uma umfundisi akanayo i-clue angeke futhi azazi ngoba izinto angenzela zona umfundisi usuke ezenza behind back ukuthi angaboni umama wasendlini yakhe. Siyanyonyobisa. Asiye lana-ke ekunyonyobeni. Benyonyoba bukuphi emahhotela, emzini wakhe, niyenza kuphi lento ekamereni lakhe, niyenza kanjani? Hayi nami nginamahloni-ke mase kufika lapho ngoba lento yami naye yaqala kancane nje, siqala silokhu siye ema-B_N_B, ehhotela, kwahamba-ke sesiya nathi ngokujwayela. Agcina manje sethi hhayi unkosikazi uma engekho nje sithole ithuba senze into esheshayo ngaleso sikhathi leso khona endlini. Umamkhulu uma engabe engekho uma wasendlini. And then kuhambe. Lenze ekamereni laba? Ekamereni lakhe umfundisi, uma esuka angekho uma wakhe. So you telling me ukuthi-ke umama umfundisi mase efikile wena uyaqhubeka futhi umeduze kwakhe kodwa uyazi ukuthi ade ushibasheka laphana embhedeni wakhe? Nami angazi kodwa nje ngiyakwenza ngoba phela savumelana nobaba ukuthi kuzoba imfihlo. Seneminyaka emingakini nomfundisi? Sekuphela iminyaka emithathu manje. Iminyaka emithathu? Yebo. Umama umfundisi umuntu onjani? Umama mfundisi umuntu o-right but uyathetha nje sometimes uma ngabe khona iphutha engilenzile uyangithethise. Kodwa nje angifuni uqamba amanga, ubukeka njengomuntu onenhliziyo enhle. So mayekuthethisa akazi ukuthi uthethisa umnakwabo? Hayi usuke engangithethisa ngaleyo ndlela, usuke engithethisa njengomuntu asebenzisana naye ngokwenkonzo. Tell me-ke masusenkonzweni ubusy wenza lama duties akho ngoba uthi u-involved nansi nendoda yakho nanginomnakwenu ongazi ukuthi umnakwenu uzizwa unjani ebhizi eshumayela laphana ekhuluma ngoJesu akakhulumi nangokuchitha? Uyakhuluma even nobaba wakwakhe baze bavumelane-ke yabona mase kuza ngapha emademonini nobufebe nani bayakhuluma kakhulu baze bajuluke. Kodwa abazi kahle umnyeni wakho ukuthi iyona nto ayenzayo leyo ngoba umnyama mangabe bengasabona abantu ebandleni. So wena lapho uhleli uthula uyabuka ukuthi inganekwane la? Ngimbuke mangabe sesisobabili hhayi-ke ngimbuze ngithi kodwa baba wasuqinisa kangaka nawe ngazi ukuthi ubususho kimi. Hhayi siyoyihleka-ke leyo ndaba-ke kodwa nje angizwanga ebheke kimi. Nasi nakhohlakala. Nesiyaba namancoko phela mase singale hhayi kusuke seku-right kodwa nje enkonzweni hhayi kuyashuba kukashubisa impela nje ngize ngimince nami ngithi hawu mfundisi ungathi usebhekise kimi-ke manje. That's si-personal le ndaba. Hhayi impela ngiyisole. Okay ngoba uthi uzoconfessa kumama umfundisi uzomtshela ukuthini? Umama mfundisi kumele ngigcine ngimazisile ukuthi ngikhulelwe cause vele umuntu oqala ozongibona ngihlezi ngiclose naye isikhathi esiningi. Ukhulela ingane yomyeni wakhe? Yebo. Umyeni useyazi? Umyeni useyazi and uthe yena akanankinga ukujabulele kakhulu lokho ukuthi sizoba nomntwana kodwa akanayo indlela yokuthi uzongena kanjani inkosikazi wakhe amtshele. Yingakho sengidecide ukuthi kube yimina engitshela unkosikazi. Usho ukuthi umfundisi lo? Yebo umfundisi. Umfundisi ngokuya esikoleni noma umfundisi ngokobizwa? Wayokufundela. Manje mayise kufundelile-ke wabuya-ke wavulela lakhe ibandla. Wavulela lakhe ibandla? Yebo. Okay-ke so yena uyazi ukuthi ula namhlanje uzokhuluma indaba engaka? Akazi. Ebandleni kuzokwenzakalani ngoba phela lena umfundisi umphathi webandla ngoba phela ngiyazi athola uma mfundisi esezwe indaba engaka? Angazi kuzokwenzakalani. I'm sure bazoqala bengibheke ngenye indlela manje abantu enkonzweni and vele-ke ngilindele lokho ukuthi baningi abazongixeka kodwa abanye mhlampe bazozwelana nami ngoba nami akusinto engayifunela yona umfundisi okuyena owangifaka kulolu bishi. So kumele kube ukuthi naye mangabe lento isivelile ezokuyikona kona kuthembisa ukuthi uzokwenza alungise izinto ukuthi caca ukuthi ungenza unkosikazi wakhe noma bathatha ingane ngiqhubekile nempilo mina. Okay ngoba uthi-ke na ukwenza unkosikazi noma bathatha ingane usu-ready uthatha ingane awusafuni wena uqhubeka nayo? Uma ngabe unkosikazi wakhe engangivumeli ukuthi ngibe ingxenye yomndeni wabo kuzophoqa ukuthi bethathe ingane. Mina ngeke ngihlale nengane ngibe single mother ekumeni ubaba wayekhona. Yebo. Okay so kahle uzoconfessa ngoba ubuka ukuthi uzobe single mother la? Yebo kungenzeka kube njalo.
Okay, so awunankinga ukuthi-ke nama yethu umamfundisi ingane uzoyigada yena umnikeze. Ngingamnikeza ngoba ngiyamazi umuntu olungile. Esontweni usazokwenza njani? Hhayi, esontweni ngizoqhubeka ngiye esontweni uma ngabe bengangixoshanga ngoba ibona futhi abane-right yokuthi bengivumele ukuthi ngisengeza esontweni labo noma ngingasezi. Kukubona. Njengamanje mina nje kumele ukuthi ngibhobozele ligula leli, sekuyobonakala okunye nokunye ngendlela. Ukuthi kwenziwa kanjani? Hhayi, so hhayi asimthinte lo mfundisi. Umama umfundisi simazise ngodaba ukuthi-ke na ayi umyeni wakhe ubebhizi. Asithembe ukuthi-ke uzoyizwa kangcono kunathi. Asimthinte umama mfundisi. Hello. Sawubona mama mfundisi unjani? Kanjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka Black Life TV kuhlelo uthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Singakhuluma. Ngisacela unginyusele izwi kancane angikuzwa kahle. Okay, no ngiyabonga. La e-studio ngihleli nenye incekukazi ethi-ke na kunemfihlo afisa ukudalula yona, ukutshela yona. Nobani? Ngihleli nenye incekukazi yasenkonzweni yenu. Yebo. Yebo. Ithi-ke na kunemfihlo afisa ukutshela yona, ungakwazi ukukhuluma naye? Ngikushayile ukuthi sami ngokusebenza njani. Yebo ngakhuluma naye. Ngibambele. Ngibambele kanje ifoni. Hello, njani? Ngiyaphila sisizana. Ngiyaphila. Njengoba beseshile-ke umphathi wohlelo, angizukuyidalula igama kodwa-ke ngizokubekela nje esithombeni ukuthi mhlampe ngabe ubani lo okhuluma naye. Ukhuluma nalo sisi lo wakamakhelwane okuyena owusikhwama laphaya enkonzweni kababa uZondi. Yebo, ngiyakwazi ngempela ngiyenza futhi. Yebo. Namhlanje-ke Nkosi yami ngicela nje ukuthi ungathuki kakhulu. Kodwa khona udaba ebengikade ngiyitshelile vele ukuthi kumele ngilodlulise kuwena ukuze nawe uzolwazi. Ngizake? Khona udaba okumele ngiledlulise kuwe ukuze nawe uzolwazi. Okay. Ngiyabonga. Yebo. Indaba mamfundisi ukuthi sekuyisikhathi eside bengikade nginyonyoba nomyeni wakho ngasese. Manje inkinga esenginayo ukuthi sengigcine ngaze ngayithola sengikhulelwe ingane yakhe. Manje ngiyabona vele ukuthi isisu sizokhula. Hayibo. Uyadala. Angidlali mamfundisi iqiniso. Angidlali ngawe kuyiqiniso futhi vele ngiyazi ukuthi ubuzobona ngoba vele sekunenyanga eyodwa sekuseduze ukuthi sivele and mina nawe ke sibonana njalo ngesonto yikho ngize ngaqunga isibindi ukuthi ngizame indlela yokuthi ngiyithole ngicela aba Black Life ukuthi bengilekelele ukuthi ngidlulise le mfihlo enginayo kuwena. Manje wesifo uchaza ukuthi wena sonke lesikhathi mina ngijwayele ngenza yonke into wena awuyadanki. Ubona ukuthi yona njena ngoba ngayo. Akusikho lokho mamfundisi kuwukuthi nami ngumuntu and ubaba wakwakho uyena owacela ukuthi sibe nobudlelwane eceleni wena ongazi ngabo. Ucela ukuthi nibe nobudlelwane ngeke ukwazi kahle ukuthi umyeni wami kanjani. Bengazi ukuthi umyeni wakho kwasho yena ukuthi ufuna ukungenza unkosikazi wesibili. Ukuthi ngoba nakuthi ngiyasazi mhlawumbe ukuthi anginandalo mina. Ngibona ukuthi la wena uyivalele. Hayi ngicabanga ukuthi umntana uyisipho vela uNkulunkulu akusinto ebesihlelile ngoba into yami naye. Manje mamfundisi usho ukuthi awuzi ukuyimukela yini ingane? Kanti umuntu uhlezi eshumayela njalo sontweni uyasho ukuthi wena
Hayi bo, kuzomele umukele ingane mama, ayikho enye into ozoyenza. Ingane uma isikhona and until yazalwa, is-ayide uyayithatha le ngane ngoba vele awunazo iy'ngane wena. Ikhonela wena nomyeni wakho yakhe nje. Kanti anishadanga yini nina? Anifunganga ukuthi okwami okwakho? Uyabona mina ngijwayela kabi la. Ngijwayela ngizalo. Hayi ngiyaqala-ke mamfundisi ukubuza ukhuluma kanjalo. Hayibo, ngicabanga ukuthi ufuna ngigcine ngicabanga isibhakabhaka. Bengise kuzokujabulisa phela ukuthi sekunelungu elisha lomndeni elizayo. Uthini? Bengise kuzokujabulisa ukuthi sekunelungu elisha lomndeni elizayo ukuze phela nizokwanda kaZondi. Ngijwayela uDoti. Yazi uyangiyela. Uyangiyela wena. Ujakhuluma kwami. Hayi angazi-ke kodwa bekuyilokho nje mina bengifisa ukuthi ngikudlulise ngoba usuzwile sekusele kuwena ukuthi ucommunicate kanjani nomyeni wakho. Sonke lesikhathi ngixola ngilalaphi. Ngizala kuphi? Ngoba phela hayibo. Bengizala Besilala noma ikuphi la esifuna ukuya khona, besiya ama-B&B silale nakwakho uma ungekho. wena. Phela kushuthi bengizala nakwami. Yebo, khona lapho kwakho ngisho ungambuza umyeni wakho uzokuchazela uma ngabe eneqiniso, angisuyinciki wena. Ngihle ibhadi lami phela. Kwami umbhede ngibele phezulu. Hayi besingagibele phezulu, besime eceleni kwawo, ungaphatheki kabi kakhulu. Ngiyajabula, yazi ngiyajabula. Hawu, kanti ngishayele ngibini mina ngishayele nenyoka. Ngishayele nenyoka. Phephisa bakithi. Phephisa mesizondi kodwa kosekwenzekile ngesakushintsha. Osekwenzekile ngesakushintsha njengamanje kumele sicabangele ingane. Bakwenza nje. Kumele sicabangele ingane manje ukuthethisana ngeke kusisize nje. Ukuthi ungitshela leyo Doti cabangela ingane cabangela ngiyethanda ngenza ngidibela abantwana ngingayicabangela ingane yethu. Angazi ukuthi ulindele ukuthi ngithini. Ungene vele phakathi, angithi nishadile. Uthini? Uzongena ngoba nishadile nalomfundisi angithi. Angizodila nani? Ngizodila ngiziklima. Ngikwenzela zonke izinto ngithathisa njengengane. Kanti ngiyazi ukuthi ngihamba ngikuphi. Hayi kushuthi makunjalo-ke kushuthi kumele ngibaleke-ke endaweni okwamanje ngiyobuya uma ngabe usulehlisile ulaka. Ha! Hayi bo. Hayi mamfundisi ngathi sengizwe kwanele-ke manje. Mina ngikwazi nje ukucasuka ngithethe ngoba manje isimo engikusona kumele ukuthi ngihleze ngiyi-right udokotela nje uthe ngawuphakamisa umoya ngiyakucela bandla ziphathe kahle. Hayi ngixolisa kakhulu nje mamfundisi ngiyaxolisa. Cha nawa-ke amanzi okugcina-ke wemamfundisi. Bengicela bandla ungidlulisele lolu daba kubabuwa kwakho ngoba naye akazi. Bengingenayo enye indlela yokutshela yonke le ndaba kuwukuthi vele bengimele ugcine wazile yingakho ngisuggest ukuthi ngithole abantu abazongisiza. Ngisho kangakanani ukuthi yena ngisho kangakanani noma uyayisebela ngoba nakho imali. Angithi nawe uyazi ukuthi uZondi phela. Yebo. Iyona-ke ikhethela ukuthi beyiblessa ey'nganeni ey'ncane ey'nganganami. Nami bengingamcelanga. Ungamcelanga noma neze ngikhipha igama engingafanele. Ngazi neze ngikhipha igama engingafanele. Hayi kuyokusiza ukuthi uyibambe ntombi. Kodwa lolu daba kuzomela udluliseke kumkhwenyana wakho uma ngabe sebuyile. Udluliso bani? Wena. Mina leyo ngidila naye mangifike endlini ngizodila naye futhi ngizodila naye ngoba ngicela ngani. Ngizodila.
Hayi mina khohlwa-ke ntombi. Uyabona leli ijazi lakho lelo ongiboleke lona last Sunday ngenkathi lina izulu. Lelo wathi kwaba isipho othengelo mkhwenyana wakho wangiboleka lona ngenkathi kubanda, uyalikhumbula lelo jacket lelo? Inani? Hayi cha sengiyasho nje ntombi ukuthi sinsi-ke sekukhona lolu daba olukanjena ngizoke ngihambe-ke nami ngivakashe eMtuba kwabasekhaya ngoba manje endaweni vele ngiyazi ukuthi kusazoke kusuka ukukhuluma njengoba isimo sesikanje. Ungasho-ke ukuthi ngibalekele wena ngisafuna ukushaya umoya kancane. Ngisho sekuchaza yonke leyo nonsense yakho leyo ngithi. Hawu ngiyabonga mina ngejacket angithi manje ngikusayithola. Ngiyabona impela indlela ophakamele ngayo umoya nje sekuzoba nzima nokusondela eduze kwakho-ke. Kuzomele ngiqhele. Kuzoba nzima vele ngisazokuvusa kanzima ngisazogcintana na. Ngisazophefumula amasayizi. Le oyiqalile kumele ungene. Kumele ungene usazongena futhi. Uqalile isizongana. Hayi angazi ukuthi iyozala nkomoni. Mina okwami sengikwenzile-ke sekusele kuwena nomnyeni wakho. Khani uzokwazi ngeke imali. Khani uzokwazi. Hayi kushuthi uyangisongela-ke manje. Why kusungisongela-ke ngoba phela mina anginacala. Umuntu onecala la yilo ongimisisile angimisisanga. Usephumele. Hello Mfundisi. Usevalile. Usevalile. Manje kwangathi-ke na awuyisoli nje wena. Hayi. Indlela okukhuluma ngayo. Angithi manje uyangithuka ngale. Manje ngithuke ngathi mina ngedwa ngisephutheni. Hayibo, bathi wena uthathe umnyeni womuntu uyasho ukuthi ade kuthemba. So ngiyaxolisa at the same time yena uyaqhubeka uyangithuka kumele ngithini-ke. Hawu. Phela lento isinesikhathi eside nami already sengingenile kuyona. Sengilindele imphumela. Ayi khona hayi ungihluli. Insuku zokugcina. Hayi insuku zokugcina ngempela ngoba phela ngithi umuntu uzoxolisa mina ukuthi nanti iphuthe engalenza ngicela bandla ungixolele ku A no B. Manje mase nithathana noba uthuna nawe awufuni ngisho nokwehla. Uyaxolisa. Umuntu uyaphakama. Ngiyehla uyaphakama. Okay kaze ube ngangaweki. Phela sabafazi suthu. Hey kahle umele omanye umakhwapheni abacabangayo lapha ukuthi ke nafanele uyimele. Uma ungasayidefendela wena uzodefendela uba. Tell me something ngasumfundisi amshiya unkosikazi wakhe ngiyakuzwa la ukhuluma nanokuthi ingane ayikho. Angasamshiyi kuzoba injabulo lokho kwena. Mangabe emshiya hayi ngeke ngilunga ukuthi ngithathe umfundisi full time. Umfundisi unesicefe kunothando oluningi. Manje unkosikazi mayisangasekho in the picture kushuthi mina ngizoba nesigaxa ke manje sechepi sejezini. Hayi ngeke kufunani. Ngisamncane nje ngifuna ukuthi ngibe sesithembini ukuze ngizoba free so shintshana nomamkhulu ahambe ovakashela umamkhulu ngisale ngishaya umoya nami mayeke kimi lento ukuthi ubhekane nendoda nje nawe ndene ubukane emehlweni uduwa. I give up. Ubhidliza umshado kodwa futhi awumfuni umuntu wakhona. Ngisayi2K mina iningi izinto engizenzayo engithanda ukuzenza ngingedwa labangani bami. So lento yokushada nje vele nje into yokugcina. Anginasikhathi sokushada ngisamncane. Sure. Okay ngikuzwile lana umention ukuthi ke nabanazo vele izingane. So it makes sense mawuthi ke nabayithatha ingane. But ke manje my concern is umuntu esilisa uzosana bambelele kakhulu ngala ngoba ke nanansi nengane. And then yena unkosikazi asali kanti wena futhi awumfuni kwawena futhi. Lokho ke ngakakhulumi naye. Angazi vele ukuthi yena uzoyithatha kanjani nendaba ngoba akazi ukuthi sengikhulelwe. But engikwaziyo ingane bayayidinga kuloya mndeni loyana. Because unkosikazi wakhe akaze amtholela abantwana selokhu bashada bano 10 years bashadile. So ushaya ama calculations wabuka ukuthi abathatha ingane wena uqhubeke nempilo. Hayi mina ngithi okay kuningi usamele ngikwenze kuyagroova la eminyango. Ngizolokhu ngihlala ke ngigadana nezingane khona umamfundisi angagadanga ngane no. Awungitshele something. Kunjani uba umakhwapheni?
ave kumnandi ukuba umakhwapheni and kune-peace ngoba wenzelwa yonke into, uwena oncengwayo, isikhathi nje uma ufuna isikhathi sakho naye umfundisi uyakunikeza. Umamkhulu nje uhlezi nje ehlehliswe eceleni ngisho ngathiwa bebene-date maqhamuke mina iyakhanselwe yakhe umamkhulu, Qhamuke yakho. kubizwe mina kuhanjwe nami la ngifuna ukuya khona. Yo, hayi nezwelo bokelo emakhaya ukuthi-ke i-2K lithi-ke mina ngisafuna uku-enjoy impilo yami, angifuni ukushada namfundisi. Lapho-ke ikhona ingane igcwele isisu bakithi. Ubhidliza umuzi kodwa futhi akayifuni indoda yakhona. Yo, siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu sithi sikhipha izimfihlo. Na uma ukuthi unayo yakho imfihlo, feel free to usendele imessage ukuthi usazise ngemfihlo yakho. Don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa no EasyBet lapho uBlack50. It's the Black Life TV.